Sihamba sonke siyimbumba. Manje ugqoko-ke lwalubuye wena lubuye sizwe kuthiwa lona-ke selivelela discuss eceleni nalo mhle lo mcimbi lubuye lushaye ngemuva yabona. So-ke kodwa-ke akukhona lokho engicabanga ukuthi kwaxabanisa. Okwengxabano mina angikhumbuli kukhona ingxabano eyabakhona phakathi kwami noGqoko. Mhlambe kwaba ukuthi nje mhlambe phela ngoba uma usendimeni kamaskandi uyawubona eyi mhlambe uma ngadlalisa ubani ngimncokolise mhlambe kungakhona umdlalo abantu abangawuthanda ngoba phela asizukufihla ukuthi la emaskandi umdlalo weyinsizwa umdlalo weyintokazi. Uma uyintokazi usuke ngakini uzazi ukuthi uyintombi uyazizwa uyishikizisa enye intombi. Uma ngabe uyinsizwa na usuke ngakini uzazi uyinsizwa uyayidlalisa enye insizwa. Mhlawumbe kwaba nje ukufika lapho ekuthenini athi hayi akakangidlalise abone ukuthi mhlawumbe lento yethu izohamba ifike ngoba hayi angikhumbuli mina kukhona umuntu la emculweni kamaskandi engake nje kwathiwa usukelwa yimi nje uzwakala nje sengimehla phezulu nje zingaze ziphambane ngalutho nje cha lutho. Bonke nje bangisukela abanye ngigcina ngingaphendulanga abanye nami ngibaphendule ngibona ukuthi hayi lo usengithinte kabi lo wangithinta lapha eqolo.